Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami ngingu-Spooky N isiZulu. Siyaqhubeka namhlanje nenkundla yokuqala isigcawu sesine. Uma sisibhekisisa lesi sigcawu kuyabonakala ukuthi naso siyisakhiwana. Sizocela-ke uma ngabe ufuna amanothi esakhiwana ukuthi uye kule video eyayikhuluma ngesakhiwana, ikhona kuyo le shaneli. Ngakho-ke awuzuba nankinga. Dawu sesine sifundeka ngalolu hlobo. Kusemzini wakwaMathonsi, bahlezi phezu kombhede abazali bakaThamsanqa, bangqumuza le ndaba kaNkululeko. UMathonsi, Nkosikazi, kangazi noma siyalingwa yini, asho esula izithukuthuku ngengalo yangakwesokudla. Intukuthelo isabhalwe ebusweni, novalo kaluzibekile phansi. Ukhathazwa ngamazwi kaNkululeko agcine ngawo ngenkathi ephuma. UMaMhlongo, Baba, ngiyasazi isilingo. Lesi sona singiqoba amadolo. Nami ngididekile ungibona nje. Ngike ngazincweba ukuzwa ukuthi ngisaphila yini ngoba lokhu ebengikuzwa kungiqoba amathambo, asho esukuma ema ngezinyawo. UMathonsi, Ukhumbule mntakaNjomane ukuthi izinto ziyenzeka lapha phandle. Okungixakayo ukuthi lo muntu angamane asukele aluhlaza cwe amanga. Ukhona umnyombo wale ndaba. Kukhona okushaya amanzi. Kufanele lolu daba silubuke ngamanye amehlo khona kuyiqiniso okushoyo ukuthi ngangiqinise ikhanda. Akukho engangingakwenza umama eselikhiphile elokuthi lo mfanyana uzipho zonke unenswebu kababamkhulu. Ahlome amehlo phansi anikine ikhanda. UMaMhlongo, Kuhle lolu daba silubike emaphoyiseni. Lokho sikwenza ngoba sivikela uThamsanqa. Singahlali dekle nje. Uma kungenzeka uThamsanqa nomakoti balinyazwe yilezi zigebengu siyothini? Kuyothiwa sasingalubiki ngani lolu daba isikhathi sisekhona? Ebusweni kubhalwe ukukhathazeka. UMathonsi, Yizwi lelo nkosikazi. Mina ebengikucabanga ukuthi sishayele uThamsanqa ucingo simazise ngalolu daba. Kubalulekile ukuthi sizwe ngaye ukuthi wazini yena. Uyakhumbula ngimbuza ukuthi uyayazi yini le ntombazana yakwaMakhunga? Usayikhumbula impendulo? UMaMhlongo, Bekuyomsiza ngani ukwazi? Ungakhohlwa baba ukuthi uthando kaluboni. Kalukhethi ludwani oluwela kulona. Izindlebe zivaleka ngqi, kawuzwa lutho. Ingani nami ngangigconwa ngawe, kuthiwa akuzindlebe lezi onazo udengezi lokuncinda. Kayisaphathwa eyobubi, ungathi uphethwe yizinhlungu. Kepha ngavala izindlebe, asho ehleka egegetheka. UMathonsi ngokufutheka. Usuyabheda-ke manje MaMhlongo. Singathi sikhuluma udaba olubucayi ngale ndlela wena ulibale ukudlala nje. UMaMhlongo ngelokuncenga. Kawusadlaliswa yini baba? Ngiyashweleza mbuya wami. Kuthiwa noma kufiwe kuyahlekwa. UMathonsi ngelokuhleka. Ngiyabona usungikhohliwe. Phela ukuba ngumahlalela kudala ezinkulu izinkinga lezi kinina bantu besifazane. Ugcina usuthole onke amagama lawa. Oqhwayilahle ngiyakutshela. Kodwa-ke singaloku sichitha isikhathi ngezinye izindaba. Siluphetha kanjani lolu daba? UMaMhlongo, Kungangcono simazise uThamsanqa. Simazise nangesinyathelo esicabanga ukusithatha esokwazisa amaphoyisa. Abantu bangathini uma bezwa umhlola onjengalona ngomalokazana wethu? Uyazi baba, ebuyela embhedeni, senze iphutha ngokuthatha izinto ngamawala. Bekufanele siyisenge kugcwale ithunga inkomazi lena. Sithi sikhuluma sibe sinobufakazi obugcwele. Phela akuphumanga amankonyane ukuyolobola kwamakhunga. Ebuka umyeni wakhe olokhu egqolozele udonga. UMathonsi, Angithi nguwe osuke wavutha ungabaselwe? Niyahlupha nina bantu besifazane ngoba nithatha izinto ngesinxele. Kuyaqala kuyonakala, cha bekuyiphutha. Izinto kufanele nizicabangisise. Mina bengiza nawo kahle obugwansile. Wena-ke ngokwazi kakhulu wawuphusisa. Mina ngididwa elokuthi usayohloma. Uyobe esephethe ezinye izinduku. Umbuzo uthi zinduku ziphi lo mfokazi akhuluma ngazo? Hlayimbe uyobuya esephethe umkheyi 7 athimule kuchitheke uphoko. UMaMhlongo ngokunganaki. Hayi bo, kuthiwa AK47 baba. Kunesibhamu kusithathaphi lokhu? Uyalibona nje ukuthi yisaka leliya. Ngingethuswe ngesikhumba senyoka engingayazi nokuthi yafa nini. UMathonsi. Ulibele ukucevuza shayela uThamsanqa ucingo. UMaMhlongo acindezele izinombolo lukhale isikhathi esidana ucingo kepha lungabanjwa muntu. Alubeke phansi abuke isikhathi ewashini elikhulu elilenga odongeni. Yihora lesishiyagalolunye kusihlwa. Ingabe ulibele kuphi uThamsanqa? Lokhu okunguphindisiwe kukuziphi-ke izinkalo kudela owaziyo? Luthi heqe uvalo, abuye futhi azame, kube nhlanga zimuka nomoya. Abuyele embhedeni, abuke uMathonsi oloku elinde umphumela wocingo. UMathonsi, Ngilindile phela MaMhlongo, kwenzenjani usubuya uphaphathekile nje ungathi ubukhothwa ulimi lwesipoki? Ebuza ngokumangala. UMaMhlongo kumcasule lokho okushiwo nguMathonsi. Kepha awuhlabe inhlali angasivumeli isivunguvungu simdlondlobalele. Ngokuzithoba. Ngikhathazekile baba. Kalubanjwa muntu ucingo. Ngimangazwa ukuthi umalokazana akekho njengoba sekuhlwile nje. Ingabe umntanami uyolala edlile yini? Kasezimtholile nje lezi zindlavini uThamsanqa? Akhiphe idlelo lakhe athi hlwi hlwi emakhaleni, athimule kabili kathathu alibuyisele esikhwameni selokwe. Umathonsi ngomoya ophansi. Kahle ukusihlolela wena bo. Ungaze uthwale izandla ekhanda pho? Usukhohliwe yini ukuthi nguLwesithathu namuhla usuku lwabashadikazi enkonzweni? Kungenzeka ukuthi balapho-ke. Phela uyabazi ukuthi kabaphuthi ezinkonzweni zangoLwesithathu. Nathi nokuba salithola leli thuba ngabe uyangazi ukuthi ngiyindoda. Pho kawedeleli mkami kawungazi nokuthi ngiyisivalo saliphi ibhodwe. Kuyavuza nje kulomlonyana wakho osewahlula nesagila. UMaMhlongo ethi ukukhululeka, Sengikhohliwe phela baba. Into nje umoya wami kawukhululekile kahle. Uyazi phela nawe ukuthi kuyasika kungakho kusheshe kuzwele kithina. UMathonsi, Ngoba kithina kungezweli. Kungesize ukuthwala izandla nkosikazi, kufanele kube neqhinga esilenzayo. UMaMhlongo, Linye ihawu likaMavikela, ngumthandazo. Bengicela sihlabe phansi ngedolo sinxuse enkosini ukuba ibavikele abantwana bangavelelwa yilutho endleleni. Angabe esapholisa maseko ahlabe phansi ngedolo. UMathonsi aqale athi ukunqikaza kepha agcine ngakho ukuwa ngedolo athandaze nomkakhe. Akubugagu nakumnumzane. Phela unkabi uyakwazi nokukhuleka enjalo nje. Wakhuleka enkonzweni yaseWeseli. Uxolo kancane. Wakhulela enkonzweni yaseWeseli. Kube ngumthandazwana omfushane bathi bangaqeda azwakale. Siyabonga unohlonze ngempela, esho ngeliphansi asukume kancane aqonde emnyango aphumele phandle. Siyaphela ke lapho isigcawu sesine. Siyabonga. Sizoqhubeka nesigcawu sesihlanu ngokuzayo. Nisale kahle.